Nina beSilo, nina beNdlovulenamandla, siyakhululeka. Igama lami ngiSibusiso Ngumashego Masithole. Bafowethu, ngicela ukuthi uyaqala nje ukungena kulo mbukiso wethu, ucofe subscribe ukuze ukwazi ukuthi uthole zonke izinto esikwethulela zona la ekhaya, indaba ey'hlwabahlosile, ikakhulukazi ey'thinta umaskandi nomculo wesintu nazo zonke izinto ezenzeka ezweni sakhile. Ibonge Zafiro Mnyembezi, insizwa kaGazu kwaNongoma emaye, umshovo umfowakazi usebenza neGcwamlisha. Njengoba iGcwamlisha uMthandeni SK enze okungajwayelekile ngokuthi anikele ngemonto yakhe ebizwa ngokuthi uBova GP okuyi-Land Rover Emeron kaMthandeni SK, anikele ngalo kwigidangoma lakhe umshovo njengensizwa asuke esebenze nayo isikhathi eside. Kanti lokhu kwenza noMthandeni ngoba usanda kuzuza ipolo elisha ceke aliwine Ukhosini FM ngengoma yakhe akayicula noMaHo ethi Igoshi. Sithi siyakubongela mfowakazi, uyiphathe kahle leyo monto, umphathe kahle uBhova. Inkosi ikubusise nawe Mthandeni SK, qhawe lamaqhawe, uyazi umkhulu mfowaphosa wenyathi. Ngenzeka ukuthi uma uthi uyaqala ukungena kulo mbukiso wethu, cofa subscribe ukuze sizokwazi sikhule sonke singajabula. Amen.